Ngokwezibalo zesikhwama sezamandla iCentral Energy Fund ukusuka mhla lulunye kuMbasa intengo yopetrol wohlobo lwe-93 izonyuka ngo-5.24 cents kuthi owe-95 wona unyuke ngo-5.76 cents ilitha kanti intengo yodizili yona izonyuka ngentengo ephakathi kuka-9.86 no-10 ilitha. Lokhu kuzoshaya kuzwele kubagibeli bey'thuthi zomphakathi. Umkhandlu wabamatekisi Santaco KwaZulu-Natal uthi imboni izophoqeka ukuba inyuse imali yokugibela. Lesimo lesi sokukhuphuka kwembiwa ngomhla ka-1 April kuyisimo esinzima kakhulu ngoba into yokuqala ezokwenzakala njengoba nathi sisemkhakheni ukuthutha abantu sizoba nempoqo manje noma siphoqelekile ukuthi imali yokugibela izokhuphuka ukuze sikwazi ukubhekana nezindleko lezi ke ukuthi sibhekelele ukuholelwa kwabasebenzi, sibhekelele imoto uqobo lwazi ukuthi zikwazi ukuthi zilungiswe, ziservice zibe sesimeni esifanelekile, uphinde futhi ke sibuyekeze nanokuthi ke isimo sazo ukuthi umsebenzi uqhubeke ngendlela okuyona yona. Uhulumeni usungule ikomiti ezobhekela ukuvikela abantu kumthelela wokwenyuka kwentengo yowoyela. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana utshela iPhalamende ukuthi leli komiti lizojutshwa ukuba lihlole umthelela wempi yaseMiddle East kuleli. ISantaco iphakamisa ukuthi uhulumeni ungenelele ngokwehlisa intela ekhokhwa uma wetha upetrol. Kodwa nje ngempela kuzoba khona ubunzima esibhekene nabo thina ke sesibe nesicelo nencomo zokuthi mhlambe ke nalama levies lezi imali esizikhokhayo ezikhulumiswa ukuthi ke i-fuel levy ezicover ke imali zabantu ko RAF mhlambe uhulumeni mengase azehlise lokho ngakwazi ukuthi mhlambe nathi sibuke ukuthi ke ingcindezi zingabi khona kakhulu. Intengo yowoyela emhlabeni yenyuke ngamadola $100 umgqomo kulandela ukuphazamiseka kwemikhumbi ezibukweni le-Strait of Hormuz esetshenziswa amazwe amaningi ukudlula nowoyela selokhu-ke iMelika ne-Israel bahlasela i-Iran mhla zingama-28 kuNhlolanja.